Bafowethu, ngiyabingelela enhla nasezansi. UBanele wakaZondo waziwa ngelikamqhuphesi kwezomculo. Bafowethu, nansi-ke i-EP yenu enaniyilindele ngamehlo abomvu. Izingoma izophuma kusasa lokhu kusayo. Ingoma yenu nizoyithola kuyo le nyanga kuzi-25. Nivule nje laphana ku-YouTube, useshe ukuthi Qhuphisi Topic, uzoyibona lapho. Bafowethu, kule ngoma ngijule kakhulu-ke la, ningamangali uma ngizwa ngibalisa kangaka. Le ngoma imayelana nomuntu esahlukana naye, mina ngiza ngapha eNewcastle, yena ngamshiya eGoli-ke. Umuntu engangimthanda bafowethu, ningamangali ukuthi yabona nginokudlala imicabango, akekho vele umuntu ongacabangi. Nani mhlawumbe nizoya ngokuya niyibone le ndaba. Hhayi bafowethu, ngicela niyithokozele kakhulu ingoma yeni, imnandi kakhulu, mhlampe niyojabula nje uma niyilalele. Ya bafowethu, bengizodlulisa nje lokho kuphela. Ingoma nizoyithola nje lokho kusasa lokhu kusayo. Vele noma nilale ningalele bafowethu, izophuma nje kusasa lokhu kusayo nje ey'ntathu, uzoyithola ingoma yakho kumqhuphisi Topic. Ngiyabonga bafowethu.